mkhulu abantu basaba ukuthenga imoto kulezi insuku. Basaba ukuthi imoto zabo ziyathathwa usuku nosuku kuvulwa amacala kuyareportwa sekuthathwa imoto kaMinister othile kuthathwa imoto kaSibani bani kuthathwa imoto yasemabhizinisi. uDr. Shimla Makade ngabe uyakwazi ukusiza abantu oqinisweni kwezimoto zabo noma ukuthi ebasebenzele zona zingabe phela zisathathwa? Angiqale la nje ngene empendulweni yakho. Ufika la ekhaya. Sifika imoto siyisebenze kunama security la sifaka khona konjinini ngaphansi kube emapayipini siyiqinise imoto. Sesiyiqinisile imoto uhambe angisho ukuthi abantu ababeka imoto zabo balale bangayiphiyanga ngoke inkolelo yabo. Kodwa ngithi imoto la ekhaya iyaqiniswa. Fike sifaka incweba. Ngisho manje mangathi mina eyami ngoba nazi egcekeni ngithi idumise. Ushokile. Ngisho kuwe ingakuhlula njengamanje angikhuluma indaba kusasa siphume la ngithi mina dumisa nansi imoto yami. Ngeke uzuyidumisa. Noma eyakho lo qhamuke ngayo mangihamba ngiyothinta ngithi idumise njengamanje uhambe nayo le yakho ngeke iphume lapha egethini. Kumele iziqale wena uyikhulule. Ngiyikhulule ukuze iphume lapha egethini. Okwesibili ukuthintana nemoto bafika abantu la abantu bama Uber, abantu bamatekisi, abantu bamaveni babuthemba umfuna imoto yami iqashwe. Siyafika sizoyifaka incweba abantu imoto zabo. Omunye ayisasitholi isithuba sokuya erank. Akasakwazi ukuya erank ngesizathu sokuthi uthi epake bathi udinga egoli. Athi ipake bathi inkonzo kunenkonzo endaweni ethini. Ikhona into efana naleyo. Ikhona leyo nto leyo. Phambi kwedlozi naphambi kaJehova ngiyaqinisekisa ngoba ngikhuluma kahle. Ngoba ngazi njengoba ngikhuluma nje amanye ama customer yami. Angakunjani angakufakaza lokho ngisho emafonini. Angisabi ukuthi njengoba ngikhuluma nje kungenzeka kube khona umunye efonini ozoyiphikisa leyo nto leyo. Ngiyazi ukuthi ongakhuluma efonini a president leyo nto uzothi lokho akusho ubaba uMthembu kuyiqiniso.